Indaba enkundla ekhanda libanzi yakwaMathathela, iGula TV linathulela umcimbi wokugcotshwa kwengonyama yamaZulu ezinkundleni zemidlalo eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Izintombi, amabutho, omama besiphithiphithi, isikhulu zikahulumeni, amakhosi kanye nezinkumbi zabasho okwaZulu bebehambelele ngqophamlando yomcimbi wesilo samabandla wonke inkosi uMisuzulu KaZwelithini. Ukuviliyela kwezintombi nokuhuba kwamabutho unikeze lo mcimbi wesilo esikhulu isidima. Amabutho beyingangozulu emakheni elokhu engene njalo kule nkundla ezokhuleka komdala, ukuhlangana kwezinhlangano zezepolitiki kanye namakhosi ezizwe kungenye ekhombisa ubukhulu besizwe samaZulu okukhomba ingonyama iluphawu lobunye. Phambi kokuba amabutho athathe indlela engenela ngaphakathi ezinkundleni zemidlalo, amukelwe zikhulu zeqembu losutho lomabheshankona kanye nabadlali baleli qembu beholwa ushameni wawo amaZulu FC Mnumzane Sandile Zungu abangene ebuthweni baze bayongena ngaphakathi ezinkundleni zemidlalo. Kudume inkundla yonke ngesikhathi amabutho esevela phezu kwezihambeli zomcimbi okuvele kwaphenduka ijadu. Izinsizwa zakwaZulu sezifikile. Imihlobo yomama besiphithiphithi yahlukene ingene izinto ezigcine kakhulu kuzokhumbuleka phela leli butho lesiphithiphithi kulona naqala indlovukazi okwakhangela amankengane umantombi esiyo edlamini izele. Umntwana uvanana kwamanye amanzi ungomunye bevelele kakhulu kulo mcimbi ngoba uhole waphinde wakuba nayo yonke amabutho akwaZulu kanye nawaseswatini. Amabutho nezintombi aseswazini ebengxenyela umcimbi kwaze sephela njengoba bekukhona nengonyama yomswati inkosi umswati wesithathu ongunina lume ezobona umcimbi wokugcotshwa kwengane kadadewabo namhlanje seyinkosi yesizwe samaZulu. Inkosi yesilo uMnumzane Buzotshela Mdletshe ubikele umbumbi wobukhosi isilo uShaka
Isikhathi ingonyama izongena ezinkundleni zemidlalo waphinde wabikela isilo uZwelithini ngesikhathi ingonyama izohlala phansi lapho bekukhona undunankulu kaZulu, umntwana kwaphinda angene inkosi uMangosuthu Buthelezi, inkosi uMswati wesithathu, umongameli wezwe umnumzane Cyril Ramaphosa ebekulindeleke ukuba anikeze isitifiketi silo esikhomba ukuthi iyona ngonyama ekhona ngokosiko lesizwe samaZulu nohulumeni uyakuvuma lokho. Ukuqala kohlelo kuvulwe ngeculo lesizwe inkosi sikelele Afrika nelenhlangano yezizwe iAfrican Union ngaphambi kokuba undunankulu umhlonishwa uNomsa Dube-Ncube ethule inkulumo yakhe. Abafundisi bebandla lasesheshi yibona benze umsebenzi wokugcoba kwengonyama yamaZulu ngaphambi kokuba umongameli wezwe umnumzane Cyril Ramaphosa anikeze isitifiketi ingonyama yamaZulu. Uprofessor Othi Nxumalo uchaza umlando wesizwe samaZulu lapho beveza khona imisuka yabantu kanye nesizwe sikaZulu. Inkosi uMswati ijabulele ukuba ingxenye yalomcimbi wengonyama yamaZulu yathi yenza lokho kwenziwa isilo uZwelithini ngesikhathi kubekwa yona eSwatini wayekhona kuzobusisa umcimbi wayo nayo ikhona kuba izobusisa umcimbi wengane yengonyama uZwelithini. Intermingled with Egyptians, Jews and Greeks, the similarities of some artifacts, e.g. clay pots, calabashes. Inkosi Zwelithini naye umdlunkulu lobuya lekithi kaNgwane lomlangeni langena angunina wenkosi nomasilo sakaZulu lesisibeka konamuhla kusite noma sekubonasa ukuthi nako njalo wabasheshe. And the only king of the Zulu nation. We will now take this opportunity as Minister Dlamini Zuma, no premier way to hand me over the certificate so that I can hand it over to His Majesty, the King. Ujaji Justice Madondo nguye ofungise inkosi waphinde wayisayinisa. Kuzokhumbuleka uMadondo nguye obephethe icala lesilo uZwelithini ngesikhathi kuqubuka umbango endlunkulu kaZulu. Umntwana kwaphinda angena uchaza umlando wesilo uBhekuzulu nomlando wesilo uZwelithini ebheka izinto ezenzeka ngaphambi kokuba kusukume ingonyama uMisuzulu KaZwelithini akhulume nesizwe njengoba besegcotshiwe ngokusemthethweni. Emva kwenkulumo yakhe ube eseyohuba amahubo namabutho kaZulu. Ezindabeni zeGula TV siboniso kwaButhelezi eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Bohlelo sizwe sitamakeba mongameli umhlonishwa ubaba Mutamela Ramaphosa, mongameli wezwe lase South Africa, ongangezwe lakhe ingonyama
wesithathu malume ngibingelele umongameli abadala umhlonishwa ubaba umbeki ekhona phakathi kwethu ngiphakamisa futhi omunye umongameli wethu omdala Ecco.